angiyeke ngemsangano ngivuma imsangano into uMtebhosha ichazi nje ibhedo leyanto bengangena ngale ngcono ehambe la ngebhayisikili lo wezongena ethole into engagesi uMtebhosha nje akagesi kokuqala lokho akagesi uyinuku uyafuhluza ngishehla ngisho Bhosha uyafuhluza sengathi angani nalomfana ohleze ethi inkosi yamanzi uManqele nje uflopile uManqele hayi ngeke hayi amsanga lento yaMtebhosha ngikusuka nje ngizongena nenye indoda ngiqoqoshwe isiphukuphuku nokwenza suka ayichazi lento kaMtebhosha ayistyle nje ongeke uzustarte lesiya sokuba nje wavula usuke nje uhambe nje uyoqoma isiphukuphuku singagezi nakangaka hayi kahleni bakwethu ubethu uqoqoshwa ngamaphosa ngabe sithi siyamvuma uMtebhosha isithutha nje sasolundi nje esinuka ulundi lonke asuka Ayike wengane zakwethu ngiyathemba lapha nezizwele iclip kaWelile elapha kade ekhuluma khona ngensizwa uMthandeni umfoka Manqele kanjalo nensizwa kade imqoqoshile ngathi ngene stage kuwona umcimbi impucuzeko maskandi festival okuyena ke insizwa uMtebhosha echaza ukuthi ke lento yaba ichaze kungichaza ke mangabe sethi lapha uyafuhluza uMtebhosha kwanoma ngabe kuthiwa uyadla noma kuthiwa uyabhosha athi wena la uyafuhluza ke ngithemba ngane kwethu uzwela lapha namazode ekhulunywa yena ke intokazi uWelile umdaka Mchunu mangabesho kene nokuthi ke ukube mhlambe ke uyachaza kube kuthiwa mhlambe uManqele bekade eqoqosha umuntu ophezulu mhlambe ke njengensizwe esifana lapha noRamaphosa wona mhlambe uthini kwakho ukuphawula ngalezi ndaba siyazi ukuthi ke le ntokazi ezibekile phansi mangabe khona impela izinto ezenzekayo kanjalo naye ibhuti wakhe ungezo mvoka Mchunu abathuli bayatalapha one time left and right Thina kwakho ukuphawula ngalezi ndaba esithinta lapha noWelile umdaka Mchunu asihlala lapha na comment section ngakhohlwa ke ngane kwethu subscribe nokulike kanjalo futhi nokushare bese ningilandela ku Facebook @radio inkezo kanjalo futhi na ku TikTok @radio inkezo bafethu nisiphathe kahle nibe nosuku lobunandi ngithanda kakhulu